Hamba ngama-rituals, simple rituals. Izinto enizidlayo emakhaya siku zonke sinekhabe, sino-anyanisi, sine-green pepper, unopelepele, unebhilinjolo, sinamafutha ongeke wazi ukuthi yini angeke ngiwachaze, sinamafutha engeke ngiwachaze, sinalamafutha engeke ngiwachaze, bese siba nalomlotha lo. Now nalo ngeke lokhu ngikuchaza into wabona unenamba laphana umlotha enenamba uyabona ngeke lokhu ngichaza lo mlotha usazongena kulesi sitshana esincane ma ungaqaphela kahle la isitsha nesitsha esikhona siwusilver kukhona naloku okuyigolide osokungahlala lokhu mangabe sinesidingo sakho bese sifaka izinto esizifakile Ngokwehluka kwazo yikho kuzobe umehluko okwehluka kwalezi zinto lezi. Usungakwazi ukuzelapha usekhaya, usungakwazi ukuzilwela wena uhleli lapho sikubonisa ukuthi ulwa kanjani ngezinto ozidla nsuku zonke bese kuba-ke Nokunye ozobe ukudinga-ke okuyimfihlo okuseceleni lokho akuhluphi ukhuluma nathi ngangale noma ko-message noma kofoni okuhambisana nento ongavele uyothenga nje uzithengele ikhabe. Nakho-ke unenkinga yalo muntu lona osekukhafula osokwenyanya ongathi uyakukhipha nje enhliziyweni noma ngabe yibhosi yakho noma ngabe umuntu niphila ninonke enizwana nonke sengifika ngithatha ikhabe lami ngilisika kanjena noma lilonke. Ngifuna uqaphele umbala wezinto ezila umese uyisilver izitsha zonke lezi ezila uqaphele ukuthi ziyisilver right uma sengenze kanjena liklini itafula lami mana ngisule mase ngenze kanje ngenza njalo ama rituals simple nje into ongazenzela zona uneyinkinga thina sikuthumelele into encane sula itafula lami ngoba sisazolidla leli khabe leli bekithishwe ngisebenzisile lapha ikhabe lami ngizolibeka libheke phansi ngilimboze nali sengilibeka kanje libheke ngakwena Into engiyenzayo ngifuna futhi umese wami. Ngizovula ikhabe lami kanje. Ngilivula urawondi ikhabe lami. Ubonile ukuthi ngilivule njani leli khabe leli? Ngivula imbobo le uround. Uround wami noma ngingawungeza nje kancane kanjena uround wami lo. Ni-ritual njalo le. Ngiyakudla lokho. Uma ngizifaka ngenkani emuntwini ongikhiphayo noma yilaba abanibalekelayo noma yilaba abaniyekayo ngiyanithipha namhlanje.